Kuyobe kuyi-Friday, nongayidli inja uyolala eyidlile. Nina baka Bhoboshe Omnyama, ngiyakhuleka, nawu umsebenzi wami uzothola mhla ka-17 kule nyanga. Ngicela ningeseke 2025 Mzukulu album release day 17 October on all digital platforms. Sibala bo-Deezer, Spotify, Google Play, Amazon, Shazam, Apple Music, YouTube and many more. Sekunjalo umzukulu uzokhipha umsebenzi wakhe omusha phezu komsebenzi agcina ngokukhipha 10 months ago ngayi-12 kaDisemba 2024. Umsebenzi wawuhlabahlosile lapho. Kunamamiliyoni amaningi laphana awu-5 or more asewahlanganisa. Ingoma eyadla umhlanganisi ingoma ethi ama-X washonaphi ngewala healing kade wasangibona featuring Mfokamsezana ngezwe ngawe featuring Londeka Shangase nezinye-ke ingoma laphana-ke ehlabahlosile ezimnandi kakhulu. Enye-ke i-album le epholile engenaso isigqi lesi esijwayelekile, ipholile, ikhuluma ngothando, ineyalo, ikhuluma nomphefumulo wakho. So si-interested ukubona ukuthi-ke umzukulu this time around yini azoyenza, yini azoyikhipha, isiphi isiqu azofika nazo, ivoice yakhe uzoyidlalisa kanjani. So bafowethu abanye abaculi lento okwakukhalwa ngayo abanye bayayibona and bayayilungisa. Umzukulu usedecide umsebenzi wakhe uzokhipha ukhiphe December. Sekunesiminyaminya so abantu abaqhubeke beyibhekele insizwa phana online. Sisalinde umsebenzi wayo, sisalinde i-homecoming mzukulu ngeyi-25 zika-October kuyo futhi lenyanga 2025. Sibonge-ke kubaculi bakithi ngokubambisana silethela-ke imicimbi siphinde futhi si-enjoy ne-music lapha kuzobe kuphithizela online. Akumamiliyoni azophahlazwa this year angazi. Kuyomele impela sikhiphe iy'balo zokuthi aphe mangaka amamiliyoni kulo nyaka. Angicabangi ukuthi sokwazi ukuthi siwabale because maningi kakhulu, maningi futhi abafuthi basebenze kahle kakhulu ngokuyimisela ngesivinini iningi labo. So sophinde sibone eminye imilando umzukulu azoyenza phana ku-Spotify, siphinde ama-playlist nazo bekhuphuka, siphinde kubone iy'ngoma zakhe kutrendwa ngazo, siphinde sibone nabanye abazolandela. So njengamanje lesi isikhathi esihlala kubaculi kusuka manje kuya ko-December 2031 kuzobe nje kuthanda bona abaculi bazobe benza imali. Kumele nabo bey'bambe iqine, bey'phathe kahle, nathi sibheke bona, nathi sibheke umsebenzi wabo ukuthi sibuye sikhona la kulama channel esikuwona esiwavulela khona ukuthi phela sikhomente nathi ngezinto abazenza especially ezinhle not negative. So ngiyilindele ngamehlo abomvu mina le album, ngiyathemba nabanye bayilindele ngamehlo abomvu. Wenza kahle umzukulu washesha wamemezela. Abanye-ke benza ama-EP ingoma ehamba nga-6, ingoma ehamba nga-4, kodwa umzukulu wathi uzolinda kubo October bese eyidedela. Kunjalo-ke iyeza album umzukulu 17 October 2025 ibisilandela umsebenzi omkhulu laphana e-event umzukulu homecoming izobe laphana-ke. Cabanga ukuthi uLundi Stadium. Yes, ngazo 25 zika-October 2025. Sibonge kakhulu ithuba sokuthi bakuzayo. Sale kahle.